So yes, get your Bible, get your notepad, get in a comfortable space because we are about to get to work. Singasebenzi enye into kodwa inkosi isebenza thina. Inkosi isebenza thina. One of the things I always preach ukuthi njalo masiye enkosini, elinye iphutha esilenzayo ukuya njalo enkosini siphethe izimo zethu, noma ukuya njalo enkosini sifuna izinto ezosilungisela zona, which is good. IBhayibheli lithi sibuke konke enkosini, let us cast our burdens unto him, but there must be a time where you go to prayer without a crisis, without anything othi ngizobika lento nkosi, uthi ngizilethe mina, angilethile izinsizi zami. I'm not bringing my finances, I'm not bringing my worries, I'm not bringing my sicknesses, ngizilethe nje mina kuwe nkosi. Ngizothi inkosi nangu mina la. Sikhule enkonzweni kuthi makungenwa kwikhathi zakudala kuhlatshelelwa ingoma yecilongo, kuthiwa nkosi ngiyabheka kuwe, ngikunikeza impilo yami, athi lo ohlabelayo ayiphathwe njalo nguwe, bese uyayikhomba indlela yami, athi akuphele konke okwami ngikufune wena, bese uhlala enhliziyweni yami ngize ngikubone. Kube khona ichorus laleyo ngoma elalithi yebo nkosi ngiza kuwe ngidalula konke okwami. Can we have that moment as we are about to go to prayer where we are saying yebo nkosi siza kuwe sidalula konke okwethu, sizilethe thina nkosi? There is a moment and a time where kungamele uhambise izinkinga nezindaba ezithile, uthi hayi ukuthi angisho nkosi ukuthi anginazi iy'nkinga, kodwa nje bengicela ukuthatha umzuzu wokuyiletha mina, to bring myself, to present myself before you, God. Athi-ke umbhali encwadini yabaseRoma chapter 12, ngiyancenga ukuthi ninikele imizimba yenu ibe iminikelo ephilile nengcwele. So there must be a time where you go to prayer, as we are also about to pray now. Sithi masifika sizozendlala thina enkosini, sithi inkosi sebenza thina ngaphambi kokuba usebenza izimo zethu, sebenza thina ngaphambi kokuba usebenza iy'nkinga zethu, sebenza thina. Before you work on our finances, may you work on us. Before you work on anything, sizocela ukuba nkosi usebenze thina. Sehle njengoJeremiya ehlele endlini yombumbi, elithi iBhayibheli wathi Jeremiya suka wehlele endlini yombumbi ngikubonise. Wasiwathi-ke wesizwe sika-Israyeli beningebe njena yini njengalolu bumba esandleni sami? So we come to God bazalwane, kwesinye isikhathi siswitche off yonke into, sithi nje yithi nawe nkosi, yithi nawe kulo mzuzu. Sifane noJakobe wasendulo, elithi iBhayibheli wawelisa konke ayenakho wasale yedwa, kwabambana naye umuntu wasezulwini. Besingayenza yini leyo nto namhlanje kuleli hora nje libe linye, as we are about to go to God, siwelise yonke into esinayo, sizothi sebenza thina? Even as we are here, sizomukela izwi mhlawumbe elingeza ukushintsha enye into kodwa elizoshintsha thina, the word that will transform us, the word that will change us, because sometimes we are more interested on God changing our situations, kanti kwesinye isikhathi uNkulunkulu is interested on changing us, because kwezinye zezimo if God can change you, you can change your situation. Manje ke ngifuna ukuba siye enkosini. I will welcome my brother in Christ, my younger brother, ozosihola in prayer today, uAnele wakaMbuyazi. Most of us siyamazi la kulo live, but ke ngizawucela ukuthi ngidedele yena asise enkosini namhlanje ngezwi lomkhuleko. Mbuyazi bhuti. Angibingelele bazalwane ngelihle igama kaKristu Jesu. Bonke abazalwane, ngibingelele ubhuti wethu bhuti Madize. Ngiyabingelela. Ningixolele bazalwane, ngiphethwe iflu. Ingakho ivoice yami ithanda ukuba njena. Ngiyacela kulesikhathi nje esifishane sike sithobise amakhanda ethu. Kube yilowo nalowo ozothandaza. uNkulunkulu wethu ophilayo, mdali wezulu nomhlaba. Siyakubonga ngethuba osipha lona lokuba sizohlangana kulo live sihlile emakhaya ezindaweni ezahlukeneyo. Izwi lakho Nkosi liyasho impela ukuthi uma ababili behlangene noma bathathu behlangene ngegama lakho, wena Somandla uba khona. Siyazi ngisho noma sixhumene through our phones and devices, siyazi ukuthi wena Nkosi ukhona phakathi kwethu. Ngakho-ke Nkosi, ngoba usufikile, siyathandaza ukuthi njengoba wathulisa isivunguvungu somoya, siyathandaza ukuthi nakulesi sikhathi sithi ake uthulise zonke izivunguvungu ezigcwele ey'nhliziyweni zethu. Ngoba usufikile Nkosi, siyathandaza ukuthi njengoba waphula amaketanga akade ebamba uPaul noSilas, Siyakhuleka even in this night that you free us from all that we are facing. As the dry bones lived again and reassembled, we pray that you revive and restore our faith. Sithandaza kuwe ngoba siyazi ukuthi unguNkulunkulu ophendulayo futhi unguNkulunkulu oshintsha isimo. Siyazi ukuthi ubukhona bakho uqobo ey'mpilweni zethu kudala ngisho noma uSathane ehlelile ukuthi kuzohlasela. Kodwa wena Nkosi ube uNkulunkulu ophendulayo futhi oba nathi. Singofakazi impela ngoba Nkosi siyazi ukuthi esandleni sakho kunamandla negunya. Sikubonile impela ufikela abantwana bakwa-Israel bengakwazi ukudlula ngenxa yomfula. But because of the power and authority in your hands, siyazi ukuthi bayadlula umfula not by boat no ship but the power that you use to carry them. Nakulesi sikhathi ke Nkosi siyathandaza kuwe ngoba siyazi ukuthi akukho ngaphezu kwakho. Futhi singafakaza ngoba sibabonile oMishek no-Abednego befakwe emlilweni. Kodwa siyazi ukuthi usuvelile Nkosi. Sezwe inkosi ithi kubonakala ngathi kunendoda yesine. Kwangagcina lapho Nkosi kodwa ngenxa ukuthi uvikile Nkosi. Whatever that was meant to kill them did not kill them. Whatever that was meant to burn them did not burn them because it was your presence. Sithandaza with the same faith those men had in you. Sithandaza facing situations that want to see us down, but we pray because we know ukuthi wena Nkosi masufikile noma esiphi isikhali esibekelwe thina asiphumeleli ngoba wena Nkosi unamandla phezu kwesikhali, unamandla phezu kwemithi, unamandla phezu kwey'nyanga nezangoma. Izwi lakho liyaphila hadai khayisika. Izwi lakho lwenza umehluko ey'mpilweni zethu. Nakulesi sikhathi sithembe lona lodwa. Asinalo elinye ithemba Nkosi. Siza kuwe Nkosi sizinikela. Ngawe wena wedwa uNkulunkulu ophendulayo, wena wedwa uNkulunkulu obusayo. Izizwe zonke ziyalikhothamela igama lakho. Ezulwini ingelosi zithi bayede, nasemhlabeni nathi siyasho sithi bayede, nangaphansi komhlaba wikhat Dai khaisinga adalamaitha sikha badaisila bayavuma Nkosi bathi bayede. Oh phakama Nkulunkulu, phakama, let your enemies be scattered. Oh Somandla, sikwethembile nakulesi sikhathi ukuthi okuzokhulunywa phezu kwey'mpilo zethu will manifest, okuzokhulunywa ey'mpilweni zethu kuzodala izinto ey'ngekho zibe khona, ngoba kungenzeka ebantwini kuwe kuyenzeka. What man cannot do nor understand, you are capable, Holy Spirit. Akekho kwehlulayo, akukho kwehlulayo. Wena odala indlela la ingekho khona, wena ovula la kungekho khona indlela. Nkulunkulu wethu phakama, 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 phakama. Sithi phakama Nkosi, phakama Nkosi yezulu, wengamele umhlaba wonke, ugcwala umhlaba wonke Nkosi. Siyabonga Nkulunkulu wethu, wena wahlwitha ikhiye zehayidesi wakhuphuka nazo, wathi womile ukona, wathi womile ukufa nethuna. Wili maithakhaidi adai khayisayila. Siyathandaza liwa laphakade, siyathandaza hlumela likaJese, Bande kaDavide, phakama Nkulunkulu wethu, phakama, phakama, phakama. Sikwethembile Nkulunkulu wethu, wena owama nabantwana bakwa-Israyeli, isicathulo sabo sangaguga. Nkulunkulu ohlele bonke amagebhugebhu, osihola njalo ndwendwe lokunqoba, sithi phakama, phakama. Sibhekene nezimo Nkosi, sithi phakama. Sihletshwa Nkosi, sithi phakama. Siqine Nkulunkulu amandla, ngenelela nakulesi sikhathi. Uyilimayitha khayidikha sayilimayitha nongenalo ithemba Nkosi, uyalibuyisa ithemba. Nongenalo ithemba Nkosi, uyalibuyisa ithemba. Nongenalo ithemba uyalibuyisa. UNkulunkulu wethemba lonke Nkosi, akukho kwehlulayo, akukho ngaphezu kwakho. We give you all the honor and praise. Siyakwethemba mdali wezulu nomhlaba, khuluma ney'mpilo zethu. Izwi lakho silithembile, izwi lakho liyadala, liyaphilisa, lenza umehluko, lizamazamisa nesihlale lasekhadeshi. Hawu Somandla, udala ngalo izwi lakho, wenza konke ngalo izwi lakho. We want to receive it with open hearts in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Siyathandaza Nkulunkulu ophilayo, siyathandaza, nginguye, nginguye, siyathandaza, siyathandaza in Jesus' mighty name, amen. Man, man. Thank you so much, sir. Thank you. Siyabonga mfowethu ngokusisa Nkosini. Can we all type amen in the comments? Can we all type amen in the comments? Amen. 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 Mhlobo bhuti, siyakubingelela. Amen. Siyajabula bazalwane ukuthi sesikhona futhi namhlanje ukulizwa izwi lenkosi. Wenze kahle wafika nawe, wenze kahle wafika nawe. You are at the right place at the right time. If your goal is to know Christ and to grow in the knowledge of Christ, this is the right place for you. This is the right community for you, because we are a family in Christ. So usendaweni right uma ufuna ukuzokhula ekwazini uKristu nasekumqondeni yena, because mawumazi umkhonza kangcono. IBhayibheli, abamazi uNkulunkulu wabo bayoba namandla baphikelele. With that being said, can I see people in the comments who are saying, "We are ready for the word, we are ready for the word"? Silungele ukuzwa izwi likaNkulunkulu, silungele ukuzwa izwi likaNkulunkulu. We are ready for the word, we are ready for the word. Bazalwane bami ke lapha siyalungisiswa inkosi, sisizwa uNkulunkulu through his servants, bagcotshwa bakhe abasebenzisayo ukuba basisondeze enkosini. Namhlanje ke bazalwane bami, we are going to be working on a subject ethe ukuthi ukuba nzulu namhlanje, kodwa ke I do believe ukuthi you already have your notepad. I do believe that you already have your Bible because we are about to get to work. Sizolokhu siyigcizelela bazalwane leyokuthi yonke into ekhulunywa la ibhaleke somewhere, kube khona la uyibhale khona so that uzokwazi ukuthi uyisebenzise nawe in the future. Kukhulunywe lapha from Monday, kwakhulunywa heavily Monday, kwakhulunywa kakhulu izolo izinto ezakha umuntu kaNkulunkulu. We had brother Ibanathi Monday, we had ubhuti ubaba uMshengu yesterday who are sharing the word of God with us. Zonke lezi zinto bazalwane, kuwumthandazo wami ukuthi njoba liwa izwi likaNkulunkulu singafani nembewu athi uJesu eyawela endleleni, yavele yathathwa yizinyoni zezulu zayicosha. That parable of Jesus taught us a lot about receiving the word of God, and it also showed us ukuthi sometimes akuncikile kuphela ekudedelweni kwezwi, kodwa kuncike kakhulu nakulo olamukelayo noma la lifikela khona. Izwi likaNkulunkulu lilodwa nje linamandla, liphelele. Othi umbhali, linjalo izwi eliphuma emlonyeni kaNkulunkulu, alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Ebese indaba isala ngalani ifikele khona ukuthi uthi umbhalo wamaHebheru, it depends whether there was a seed planted or bekungekho lutho. Imvula ene kungatshalwanga lutho ithi mayina imilisa amakhakhasi, kodwa ene kutshalwe something kuphuza abantu okanye kuvuna abantu, kudla abantu kuyona. What do I mean by this? I mean the word of God may be powerful. Kungashumayela umuntu opowerful, singafaka abantu abapowerful la kumaphaneli, abantu abazokunikeza something engakuphilisa impilo yakho yonke. But it's not only about the giving of the word or the preaching of the word or the release of the word, it is also more about the reception yalo olamukelayo izwi likaNkuluNkulu, because kumayelana nokuthi wamukela kanjani. UJesu ke lapha usikhombise izinhlobo zabantu abamukelayo abahlukene. Wathi omunye ifana nembewu nje yawela ngasendleleni, yazathathwa iy'nyoni zezulu. These are the people that go from this life, abanye befike bengenawo even a notepad to write down what is being said. Afike athathe izwi, mayephuma lapho aphume and go back, ayiscrollele ku-TikTok, same time abuyele ayoyiqhubekela nempilo yakhe. Imbewu ewele ngasendleleni. Abesathi uJesu labo abantu who didn't even get time to digest the word, because the power of the word is in the digestion. Izwi likaNkulunkulu lila usuludlile khona bese likhipha ubulona, selilapha ngaphakathi kuwe, lisebenza kuwena. So I'm saying the word of God likwazi ukusebenza nokufinyelela emandleni alapheleleyo njengoba lilokhu lihleli lenza umsebenzi. Uthi uJesu ke, these people are the type of people that don't give the word of God enough time ukuba lihlale ezingqondweni zabo. Ebese ethi ke eyesibili, enye uhlobo lwembewu, athi these are the kind of people abayimbewu ewele ngasemeveni, ameva khula ayiminyanisa, ameva khula ayiminyanisa. These are the kind of people that hear the word of the Lord, kodwa babe semisindweni nalelo zwi. Leyo msindo ke yenza ukuthi izwi lingakwazi ukusebenza kahle, liminyaniswe ezinye izinto. That is why you must prepare a place for the word of the Lord. You must prepare a place for the word of the Lord kuba izwi likaNkuluNkulu lihlale kahle lapha kuwe. Abesethi ke uJesu enye kodwa heyawela emhlabathini ovundileyo, but khona le enye athi yawela edwaleni. Uthi le yazi yaqhuma, kodwa ngenxa yokuthi it had not no substance and no foundation. This is what we are here to fix right now, because we are here to work on the substance of the believers. Kulo live we are here to deal more with the foundation, because we have seen people receiving great things from the Lord, yaqhuma imbewu yabankulu, kodwa ukuhamba kwesikhathi yasheshe yabuna. Yini eyenza imbewu ingasheshi ibune? It is the substance, it is the ground. But lithi iBhayibheli ke leya mbewu eyawela ngasedwaleni, into eyenza ukuthi isheshe ibune yilento yokuthi yayingenawo umhlabathi owanele, it had no depth. So it is important as a believer that in the days of your life continue to build enough ground for the seed to grow. And as we are about to go to the word of God, clear your mind of everything else so that you can receive the word of God as a clean ground and as a fertile soil olungele ukuba wamukele izwi likaNkulunkulu. And so bazalwane bami, we are gathered in this gathering, we have called it the new wine and the new wine skins. But mhlawumbe ukusiza umuntu ofika namhlanje, we emphasize on the case yokuba iwayini alisiyinkinga kangako, kodwa indaba esezimvabeni okumele zithwale iwayini, because the outpouring of the wine is on God's side, but it is on our side to allow God ukuba senze sibe izimvaba ezizokwazi ukuthwala lokhu inkosi efuna ukukuthululela phakathi kwethu. So we are here to work on the wineskin. Sizosebenza imvaba loyo kumele athwale into kaNkuluNkulu. And so we also say ukuba masihlangene la, we are here for the edification of the church. We are here for the edification of the church, ukuba umuntu asizakale. The Bible says malikhuluma ngeziphiwo zamoya, lithi they are given so that uma seziphelelisiwe, lithi they are given for the edification of the church. They are given for the edification of the church. Kodwa ke. Ngifuna ukuba sazi ukuthi bese lithi iBhayibheli ke ukuze umuntu alungele umsebenzi kaNkuluNkulu. Yeah, lithi ukuze umuntu alungele umsebenzi kaNkuluNkulu. I want to get into that kancane namhlanje as we are building this foundation, ukuba makuthiwa we are all being prepared for the work of the Lord or for ministry. We are all actually called into ministry with the great commission that was given to all believers: go unto all nations and make disciples from all nations. So lento yokuthunywa, bazane bami, iqiniso lithi sonke kahle kahle sibiziwe, sonke sinobizo. Ingxaki ke mhlawumbe enye into eyisixake ilento yokuthi si-assume ukuthi ubizo mhlawumbe kwesinye isikhathi lusho ukuthi uphume emsebenzini or uphume esikolweni, and so we assume ukuthi umuntu obiziwe njalo yilo oseshiya umsebenzi. Kodwa esinye isikhathi si-assume ukuthi ubizo lusho ukugcotshwa ube umfundisi, lusho ukushumayela. Not all of us will preach. Umpostoli Paul wayichaza lento wathi not all of us will be teachers, kodwa asiyichaze into ukuthi everybody is called for a certain assignment. Some of us, God has called us to the marketplace. Yeah, God has called us to the marketplace. Into engifuna uphume uyi-understanda kulo live ukuthi uphume as a called somebody, not just a normal believer, because we are not here to build average believers, but we are here to build people who will walk obizweni and walk in this thing of ministry. Know that you are the minister of the gospel through your life. The first thing that must preach the gospel, ungakawuvuli umlomo, ungakalivuli ivesi, ungakalivuli iBhayibheli, your own life must be a sermon. Angikhulume nomuntu namhlanje ngithi you might not be good ekufundeni amavesi powerful, you might not be eloquent, you might not be fluent, kodwa ngifuna ukuba wazi ukuthi intshumayelo enamandla kunazo zonke yile yempilo. I do believe ukuthi nathi bashumayeli enye yezinto ezishayile is to lack understanding in this part yokuthi isermon enkulu yile yempilo, because sometimes noma usumile phambili, more than the words you speak, it is the lifestyle that you live that creates the echo behind the words that you speak. So lento nawe oshumayela izokusiza. Let us go back to the basic. Yeah, ngeke ngisho njalo namhlanje, let us go back to the basics, because when we go back to the basics sizo understand ukuba before you preach in words, you must preach through lifestyle. Yeah, before you preach in words, you must preach through lifestyle. Your life must be a sermon, your life must be a testimony. Yeah, kuthi nongakaze ambone uJesu, nongakaze alifunde iBhayibheli, mayibuzwa ngalo nkulunkulu athi, "I'm not clear about God, but there is a young man that I know, there is a young woman that I know, a woman walking with God, a young man walking with God. Kunobaba engimaziyo, kunomama engimaziyo ehamba noNkulunkulu." Because why am I saying this? Benazini bazalwane ukuthi abantu baseBhayibhelini bona babengenalo iBhayibheli? Angiphinde futhi, benazini ukuthi abantu baseBhayibhelini bona babengenalo iBhayibheli? They lived what now we call our Bible. So can we continue or can we keep this legacy of living the walk with God kuze kubhalwe ngathi phansi? Angiphinde bazalwane, oJakobe babengenabhayibheli ngezikhathi zabo. Abrahama, uAbrahama, he believed God engakaze abone umuntu ebelieve uNkulunkulu before yena. That is why he was called the father of faith. Can we be a generation okuzothi kithi kuphuma abanye oAbrahama okuyobhalwa ngabo phansi? Bazalwane bamsondelani, siyasebenza njengamanje. Ngithi mina the people of the Bible we are referring to, in their times they had no reference, babengana reference bona yabo. Abafana abathi uNkulunkulu uzosikhipha emlilweni, funda iBhayibheli kahle, babengakaze bebone umuntu ekhishwa uNkulunkulu emlilweni, but their life became what today is our testimony or what today is our reference of the power and the working of God. So ngifuna ukuthi ke asibe abantu who will live the life ethi through us, impilo yethu thina uqobo, our lives may become a sermon. I'm not sure if my network is good. I-network yami bazane isahamba kahle, so that I will switch to another one if kungahambi kahle. Please inform me in the comments, is my network good? Khona into engingayiboni kahle. Help us God, help us God. thing. Trying to connect this thing. Can you hear me? I'm trying to ukuswitchela to the other phone because kuyafreezer on my side. Kuyafreezer on my side, but this phone is giving me problems. I'm not sure. Okay. Since bazane bami nithi ku right on your side, I'll continue. Sithi nithi ku right on your side, sizawuqhubeka. Sizawuqhubeka. Sizoqhubeka. All right. So ke asilungise ke isisekelo sethu silungise izimvaba namhlanje. So I was saying we must become the sermon. Yeah. Also nawe uma ushunyayezwa la kulabo live or wherever la ungaya khona, wherever you will attend, the aim should be to become the sermon. Yeah, the aim should be to become the sermon. Don't just be satisfied with hearing that Jesus heals. Yeah, don't just be satisfied ngokuzwa ukuthi uJesu uyaphilisa, kodwa strive ukuba nawe ufike to a point where you say, I heard that Jesus heals, but he has also become a healer to me. Strive to get to a point where you said, ngezwa kuthiwa uyalwa izimpi azinqobe, I have seen him fighting my battles. Strive to become the word. Uthi uJohn mayibhala ekhuluma ngolizwi uthi the word was made flesh. Leyo nto kwakungamele igcine ngoKristu kuphela, kodwa uKristu wayesiqalela indlela yokuthi every word that God speaks must become flesh. Ngithini ngalento? Ngithi the word must be manifested in our own lives. Izwi libonakalela kuwe ukuthi uJesu unamandla, asisakufunde eBhayibhelini, sikubona empilweni kasibanibani. Ukuthi uJesu angenza konke, asisakufunde eBhayibhelini, sikubona empilweni kasibanibani, because we must be a walking sermon. We must be the Bible ourselves. Izwi likaNkulunkulu libonakale lapha kini. The word must become flesh. So ke ngicela ukuthi ke sibuyele futhi. We are not shifting, we are on the same scripture. Siyoze sivale looking at it from different angles. We are in Matthew chapter number 9. Siku Matthew chapter number 9, siku verse number 17. For context, siye siqale ku verse 14, but ke siku verse number 17. Please type the scripture in the comments so that abangenayo bezosifica lesi scripture sikhona la. Siku Matthew chapter number 9, Matthew 9, Matthew 9 verse 17, on the new wine and the new wine skin. Kunento engifuna ukuthi siyibuke namhlanje, maybe that will change our perception and that will make us understand zonke izinto eziseke zakhulunywa la before and the things ezisazokhulunywa in days to come. Verse number 17, Jesus says, No new wine is poured unto old wineskin that have lost their elasticity. Please, ngicela u-underline lento ye-elasticity because we'll work on it kakhulu. Otherwise the wineskin will burst and the fermenting wine will spill and the wineskin will be ruined. But new wine is poured into fresh wineskin so that both are preserved. The context, bazalwane, yokuhlangana kwethu and the thing we are working on, we are working on the carriers of that which the Lord is about to release and is already releasing in our generation and in our times. Lento ngifuna ukuthi wazi ukuthi these things and these principles we are giving you here are principles that you can apply also in your personal life whenever there's anything you are expecting from the Lord ukuba inkosi iyithulule phezu kwempilo yakho. You must know and you must master these principles esiwakhulumayo kule ndawo. First of all, I want us to today focus on why the wineskin. Why the wineskin? Why the wineskin? Why uJesu enze? Because one of the things we know about our God or our Christ that we serve is that he was very intentional. He was very intentional. There's nothing that Jesus said ngephutha. Yonke into ayisho, it had a meaning and a secret behind it, which you need the Holy Spirit ukuba uMoya oNgcwele akuchazele ukuba buthini ukujula nobunzulu balento. Why the wineskin? Why the wineskin? Sichazile ke in the days before, we explained the wine, the power of God, the Holy Spirit and everything. So today I want us to look at why the wineskin, because there were vessels of clay in those days. Jesus decided not to use the vessels of clay as an example of what God is doing. There were bowls in those days. Yazazikhona zonke izinye izinto ezazingasetshenziswa. There were horns, there were even horns that will carry oil. Yonke enye into, but when it comes to the wine, yonke enye container ayikwazanga ukusebenza. It had to be the wineskin. Why the wineskin, Jesus? Why was the wine in the ancient times and the ancient days kumele igcinwe endaweni efana nemvaba? Because it took a lot ukwenza imvaba. Hence, when you read, you will find out that izimvaba zazidula kakhulu, because sachaza on the other day ukuthi when kwenziwa imvaba, it requires ukufa kwento ethile. Sase siyiveza into yokuthi uNkulunkulu akakwazi ukwenza ukusebenza ngawe until you die to your own self, until you die to your own desires of your heart. Until you die, God cannot work in you, because kubiza ukuba inkosi ikubulale, ikuqede. When God crushes you down, eqeda inkani yakini, eqeda izinkanuko zakho, eqeda inkanuko yobusha bakho, eqeda yonke into yakho, then God can work, ngoba akakwazi ukusebenza kusakhona izinto zakudala. So uma kwenziwa imvaba, into yokuqala okumele yenziwe, kumele kube khona okuzobulawa, because imvaba yayenziwa ngesikhumba sesilwane esithile. Lento ethi yayenziwa ngesikhumba isho ukuthi isilwane sibulewe, isilwane esihlatshiwe. Manje ke ivangeli lethu, bazalwane bami, kuzomele siyibuyisele intshumayelo epulpiti ebulala umuntu maqondana nesona. Siphinde, bazalwane, kuzomele siyibuyisele into masishumayela ebulala umuntu maqondana nesono, uzuthi akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Angisenzi engikuthandayo, ngenza lokho okuthandwa yilo ohleli kimi. You must reach a point where you die to your own self, where you die to your own self, kuphela ubumina. Umhlabeleli wecilongo wayethi makuphele konke kwami. So the first step into this thing is dying to your own self. So until you die to your own self, God cannot use you for in any reason or in any area of your life. UNkulunkulu akakwazi ukukusebenzisa until kuze kufe wena, kuphele wena, bese kuvuka uKristu aphile lapha kuwe. So I'm saying, first of all, there had to be a sacrifice or a death that takes place ukuze kube khona lento esiyibiza ngokuthi imvaba. And so after ukufa kwalesilwane, there is a process okwakumele indlule kusona. So uma sibuka zonke lezo zinto, the killing of the animal, why does all these things need to be done ukuze kufinyelelwe entweni ekuthiwa nansi imvaba? Yindaba imvaba? Why the wine skin? Why the wine skin? Why the wine skin? We will see the importance today of the wine skin. Why the wine skin? Number one, in order for us to understand the importance yokuthi why kwakumele kwenziwe kube imvaba, we must understand into kwakumele ithululelwe kuyo, because amanzi ayengafakwa in vessels of clay angabi nankinga. Zonke ezinye izinto zazingafakwa zicontaineke kahle, but for this content which we call the wine skin, which we call the wine, there had to be a container eyisikhumba ezokwazi ukuyithwala kahle. Now you will not understand why until you understand the process of how wine was made. Sondelani ke bazalwane. Of how wine was made. After the crushing and everything eyayenziwa ewayinini, uma kufuneka ukwenziwa iwayini elizodaka abantu or iwayini elizokwazi ukusetshenziselwa izinto ezithile, they relied on something called fermentation. Iwayini, abaphuzi bewayini mhlawumbe abasindiswa sebebuya khona bayazi ukuthi enye izinto eyenza ufice ibhodlela selidura laphaya isikhathi esesilihlalile, ngoba the more lihlala iwayini, it's the more it becomes stronger and stronger. Hence uzozwa abantu speaking about aging like wine. They mean the more ukhula ukhule and you became sweeter and sweeter and you became stronger and stronger. So the thing of God within a man ages like wine. So njalo bazalwane, siyafunda njengamanje, the thing of God within a man, into kaThixo kumuntu, it will age like wine. Into kaNkulunkulu ages like wine. Now what wine will do uma ikwi-vessel, I think maybe awasendulo, they tried to contain it in vessels of clay. Mhlawumbe bathi bafika ubumba seliqhephukile ngenxa yokuthi ngesikhathi iwayini lokhu lihleli isikhathi lapha livaliwe, lilokhu liba strong and it produces certain types of acids. Ngesikhathi lokhu liba strong, enza kugcine la kugcwala bese iyaqhuma lento ephethe iwayini. So they had to make wine skins. Why wine skins? It is because of one thing: elasticity. Now this is what we are going to work on, elasticity. What is elasticity in this thing of wine skin? I-wine skin had the ability to contain a fermenting wine, to contain a wine elilokhu likhula, elilokhu landa lapha ngaphakathi kulo, because other vessels ayethi mayilihleli kuyo iwayini, bese after some certain time litholakala selicrackile because of lento ekhula la phakathi ewayinini. So the important or the one thing that made them to switch to iwayi, to switch to imvaba, it was because they wanted what we call elasticity. They wanted something that could stretch. Yeah, siyakhuluma bazalwane, uzoyizwa lento kungekudala ukuthi ngichaza ukuthini. They wanted something that could stretch, ezokwazi ukukhula newayini. When we say our God moves from glory to glory, our God moves from power to power, they wanted something that could move with God from glory to glory, that could move with God from power to power, because iwayini lidinga something that is elastic, a container that can grow. Into eyayifika ibangwe yiwayini nenye uhlobo le-container ukuthi lithi iwayini, "Ngisafuna ukuqhubeka ngande," ithi container, This is as far as I can go." Ithi container, "Ngikwazi ukukhula ngigcine la." So they had to make wine skins. Bathi sifuna there's something that will have elasticity in it. Yeah, so why wine skin? Number one is its elasticity. Now umuntu okwazi ukuhamba kahle noNkulunkulu, it's a believer that will not lose its elasticity. Asiye eBhayibhelini, we will see from the writings of Apostle Paul, where Apostle Paul says, "Kwamina ngisho ukuthi sengikubambe konke." He's saying, "I don't want to be a vessel of clay," because a vessel of clay will have a mentality ethi, "Njoba ngakhiwa ngangaka, ngiphelele ngingaka. This is all I know. This is as far as I can go." Uthi umpostoli Paul, "Kwamina ngisho ukuthi sengikubambe konke." Bukani ke, besathi, "Kodwa iyodwa into engiyenzayo, ngiyakhohlwa okungasemumva." Yizwa legama, ngifuna sibambe this name. Athi, "Ngizelulela kokungaphambili." I stretch myself. Now you can only stretch something that is elastic. You cannot stretch a material that is concrete, that is clay, that is iglass. You can never stretch iglass. In as much as, sondelani bazalwane, iglass ingabukeka iyinhle, iglass ingabukeka i-expensive, but one thing that imvaba has more than iglass, it is one thing we call elasticity. The wine skin can stretch. The wine skin can stretch. Uthi umpostoli ke, "Ngiyakhohlwa okungasemumva, ngiyazelula." Na uhambo lwekholwa lubambeke kulamagama okuzelula, I stretch myself. So uthi ke, "Ngizelulela phambili, ngijonge emgomweni ukuba ngingekubambe yini lokhu Kristu angibambela khona." So the key to obtaining that which Christ has for you is the ability to stretch. You will understand what I mean by the time sivala lo live. Uzobe uyi-understand lento yokuthi what does it mean. So it was the wine skin that could contain the wine because it could stretch. It had something we call elasticity. Manje ke ngifuna ukuthi size entweni ethi ikholwa noma ukusebenza kukaNkulunkulu. UNkulunkulu can only work with somebody with a desire to grow. Sondelani bazalwane. UNkulunkulu can only work with somebody with a desire to grow. Into ebamba umuntu ekukholweni angabe sakwazi ukuya phambili. Is to assume that you know it all. Is to assume that usufike ekugcineni. Is to assume ukuthi uyabona njengoba sengihlabelela kangaka, ngifike to the peak yokuhlabelela. Nathi esishumayelayo, it is to assume ukuba uyabona njengoba ngishumayela amavesi angaka, akasewubabikho umuntu oshumayela ukudlula mina, size sivukwe yi-pride. Those are the things ezixosha uNkulunkulu kumuntu. Sisiza abantu namhlanje, yizona zinto ezixosha uNkulunkulu kumuntu, and so God cannot work with you once ingqondo yakhe yakhonkeka wathi sengazi konke, once ingqondo yakhe yakhonkeka wathi sengiphelele. uNkulunkulu once had a very heated debate noJobe eBhayibhelini, because uJobe, there was a time when he was complaining, etshela uNkulunkulu ukuthi zenzeka kanjani izinto ezithile, mina ngibe ngu-1 no-2 no-3. And what God came to do, wafike wazomstretch uJobe, wastretcha ingqondo yakhe, wastretcha his level of thinking. The Bible says uNkulunkulu kunama-chapters lapha, I think about five chapters, where it is God speaking, uJobe engaphenduli. Athi, "Ubani owazi indlela yokhozi emoyeni?" Athi, "Ubani owazi indlela yamanzi phakathi kwedwala?" Athi, "Ubani Uyabona, ngesikhathi enza yonke leyo nto, God was stretching Job's mindset. God was stretching Job's level of capacity. UNkulunkulu wayandisa imikhawulo kaJobe, ethi ayisi ukuba yinto ekukhalisayo, ukhaliswa ukuthi awungazi. Yeah, so it is very important ukuthi uma uyikholwa, invest in growth, in spiritual growth. Manje ke ngifuna ukuthi the wine skins are the people who grow continuously. The wine skins are the people who never reach a point where they assume that they know all of God. There is a song yake yaculwa omunye umhlabeleli, wathi, "We will never settle for less. We know that there is more that is found in you." Kumele mawuke wathola ingxenye kaNkulunkulu, leyo nto ingakwenzi uassume ukuthi that is all to be found about God. Every time ufika uhamba noNkulunkulu, kumele uhambe bese wazi ukuthi lokho engikufumene kusakhona okungale kwalokhu engikutholile. So we must understand ukuba uNkulunkulu usebenza ngomuntu who has the willingness to grow, the willingness to grow, and God will be able to grow you if you have the willingness to grow, because enye into, abasezulwini kuyenzeka bafisa ukuzothela lapha kuwe, kube ukuthi you do not have the capacity. So when we work on the elasticity, we are working on the elasticity because we need what we call capacity. And ubrother Ibanathi on Monday highlighted ukuba our God is the God of patterns. And one of the patterns of God esizowanaka ukuba he is God that works according to capacity. UNkulunkulu ukunikeza noma usebenza ngangalesi sikhala asinikelwe, ngangale ndawo ayinikelwe. God can only give you according to the level of your capacity. Yena uNkulunkulu emandleni akhe, uthi umpostoli Paul mayemchaza, uthi he is able to do exceedingly abundantly above, far than what we can even imagine. So unamandla okwenza konke osambone ekwenza. He can only do umsebenzi ongangesikhala omnikeze sona. God works on capacity. Yeah, cela sonke siyibhale phansi leyo nto, siyibhale nala kuma-comments. God works on capacity. God works with capacity. UNkulunkulu ufika azobheka isikhalo naso, ukuthi unesikhala esingakanani, umvulele isikhala esingakanani. And so when you wanna see the move of God, enlarge your capacity. Yes, when you want to see the move of God, enlarge your capacity. The key, bazalwane, to this thing of working with God is to continuously enlarge your capacity. Omunye umuntu uzothi, "Okwanele bayithathaphi izambulo ezingaka? Okwanele bayithathaphi izinto ezingaka? Osibanibani who are working with God bayithathaphi izinto ezingaka?" The key is in enlarging, continuously enlarging your own capacity. How do we enlarge our capacity? We never stop praying thina bazalwane. We never stop praying. We never stop studying the word. Noma sesilazi ngekhanda iBhayibheli, siyabuyela siyolifunda, ngoba we are enlarging our capacity every day. Silokhu sikhulisa imikhawulo, silokhu sikhulisa imikhawulo. Khona umhlabelelo engangiwuthanda kudala owawuthi, "Ngijulise Nkosi othandweni lakho," abesathi, "Yandisa ukukholwa kwami," ngoba mawandisa ukukholwa kwami, you are enlarging my capacity to receive. Now, whenever you pray to God, it is very important that nxa uyocela enkosini, after praying, come back and enlarge your capacity. After praying, come back and enlarge your capacity. UNkulunkulu usuke nakho konke ngasemandleni akhe, but uyeze ezobheka ukuthi la azothulela khona ikhona yini i-capacity. There are people, let us make the word of God to be practical. There are people who are praying for success, but they don't have the capacity to carry that success. Hence we have people abasuswe by their own success kuNkulunkulu. Uthe ubaba uMshengula izolo wathi kukhona i-success esuke ingakubulala wena, your own success. You know that uma uke wathandaza, there are answers to your prayers angakulimaza if they can come prematurely. Yingakho we emphasize la ukuthi the preparation is as important as the manifestation, because the preparation enlarges the capacity. Asiphinde futhi, we said the preparation is as important as the manifestation because the preparation enlarges the capacity. Uma uNkulunkulu engakunika yonke lento oyifunayo, are you sure ukuba uyokwazi ukuyiphatha kahle yonke? When you have prayed for the anointing, come and enlarge your capacity to carry that anointing. Yeah, when you have prayed for all those things, we have people who prayed to God, inkosi yabanika ugcobo namandla. They are powerful preachers, kodwa liyathuka ivangeli ngabo namhlanje because kwathululwa into enamandla to somebody who didn't have the capacity to carry it. There are people abasuka bayoqala ama-ministries because they love umsebenzi wenkosi nokubona abanye abantu beqala ama-ministries, kanti it's not only about that, it's about, do you have the capacity? Do you have the capacity to shepherd umhlambi kaJehova? Do you have the capacity ukunakekela izidingo zabantu bakaNkulunkulu? Do you have the capacity to pray? Omnye afuna ukuyomanage abantu bakaNkulunkulu, awukafiki even to a point awukakwazi ukuyithandazela wena. You still need to be pushed to prayer, and yet you are striving kuba usufuna ukufika to a point where you manage the people of God. It's not only about into ozoyamukela enkosini, it is about your capacity. Do you have your capacity? Manje ngifuna ukukufundisa into ebalulekile mthandazweni. Njalo uma uke wathandaza, wacela into enkosini, ubohamba ke bese uma uphuma ukuyothandaza, go and build capacity for what you are praying for. Asiphinde, bazalwane. I'm saying, whenever you have asked something from God, go and enlarge your capacity. Now, this thing of enlarging the capacity is not only something that is done in prayer, but it is done in practical life, in day-to-day living, where you are enlarging your capacity for the business you are praying for. If God will have answered your prayers and gave you everything you need, kusasa ekuseni inkosi kunike yonke lento oyidingayo, ithi nakho phambi kwakho, will you be able to manage everything that God gives you? Njengoba ungakakwazi ukuphila nabantu bakini, uyoba yi-CEO enjani kubasebenzi? I'm trying to make it practical. Njengoba ungakakwazi ukuphila with your siblings, what kind of a boss will you be if God gave you that kind of a promotion? You are busy praying for your promotion, but you are not paying attention. Hence ngake ngakhuluma into ethi what we are not paying attention to is that sometimes your gift will take you where your character cannot keep you. Let me repeat that again. Sometimes your gift will take you where your character cannot keep you. Angeke ukusize vele noma inkosi ngakunika lo msebenzi owucelayo, ngoba uyofika kuwo ufika umoshe because of this character that is not built. So I'm saying, balance the two. In as much as you are praying to God, build your capacity. In as much as you are praying to God, build your capacity. Now, yonke into oke wayicela enkosini, azifani izinto esiyicelayo enkosini. Personally, for me as a preacher, for me to build my capacity continuously, I must be continuously taught by the word of God. Kumele njalo I must study the word of God. I must pray. I must seek the face of the Lord. Ukuba ngandise umkhawulo wami as the minister of the gospel. If you are about to pursue something in the marketplace as a business, Person. You must be somebody who's building your capacity for those kind of businesses. Attend those kind of seminars. Be around those places. If you are a worshipper, awukwazi ukuthi ingoma yokuhlabelela wena njalo uhlabelela esontweni mase sifike endlini yokukhonza. Enlarge your capacity in your secret place. Now, where do we enlarge our capacity? We enlarge our capacity in the secret place. Asizeni labazalwane. In as much as uDavida engacabanga ukuthi ulusa izimvu zikababa wakhe, but God was enlarging his capacity there, because sooner in his grown ages he was about to be a shepherd of umhlambi kaSomandla. Sondelani bafowethu. Ngithi in as much as uDavid wayenga-assume nje ukuthi hayi, izimvu yikababa nje, ngithunyiwe, mhlawumbe futhi kwesinye isikhathi ayitreat-e kabi izimvu yikababa wakhe ngenxa yokuthi ucabanga ukuthi izimvu yikababa, kanti abasezulwini njengoba esehlane bamsebenzela isihlalo sobukhosi, njengoba ehleli phansi kwesihlahla bamsebenzela ukuthi ngelinye ilanga uyobe ehleli phakathi kwesigungu samadoda and he will have to shepherd umhlambi kaSomandla. So you must enlarge your capacity ukuba uNkulunkulu akwazi ukuthe uNkulunkulu akaphelelwa. But God is the God of principles, and one of the principles of God is that our God works with capacity. So you are praying for bigger things, but have you enlarged your capacity for those things? You are praying for greater things, but have you enlarged your capacity? Are you building yourself for those things, ukuba nxa ngifika kuleyo ndawo ngifike ngiqualify, ngifike ngikwazi ukungena in those kind of places, ngingaliphoxi igama likaJesu mase ngike ngafika kuleyo ndawo? And so enye izinto eyisizukulwane eyinkinga ngesizukulwane sethu is that I'm watching people pray, and the only prayers we are praying is that, "Pour on us, oh God, pour on us." Sithululele imvuselelo, sithululele amandla, sithululele. But we don't have people who are saying, "Enlarge our capacity, oh God." I've been doing a study on the God's generals and on the Christian faith history, abantu abahambe noNkulunkulu ngaphambi kwethu. Those people, abantu abaficwe amandla in the process of building their capacity. Those people were the people who will go on fastings, beyohlala nenkosi bethi, "Build me up, God, ngakhe Nkosi, ngakhe Nkosi." Ebese ihlala kahle into kaNkulunkulu mayifica kumuntu oyakhelwe. Yeah, ihlala kahle into kaNkulunkulu mayifica kumuntu oyakhelwe. And so I'm saying iwayini lalidinga ukuthi malihleli lihlale entweni that will able to stretch with the wine, that will be able to stretch with the wine, because one of the things that block the move of God is the people that have lost their elasticity. Yeah, enye izinto evimba umnyakazo kaNkulunkulu abantu who cannot stretch any further. Khulume kakhulu baba uMshengu la izo. There are people abathi inkosi mayenza into entsha, their minds are still stuck on what God did yesterday. Into eyaxabanisa uNkulunkulu noMoses, bazalwane, khumbulani, into eyaxabanisa uNkulunkulu noMoses, uMoses wagcina engangenanga eKenana even though kuyena wayekhipha abantu eGibhithe. Into eyaxabanisa uThixo noMoses, it is because Moses had lost his elasticity. uMoses kwase kumlahleke. Yini engienza ngisho njalo? uMoses ingqondo yakhe yabambeke ekutheni uNkulunkulu amanzi wakhipha edwaleni ngokuthi ulishaye. So ingqondo kaMoses iyabambeka kulento ukuthi njalo makumele kuphuma amanzi edwaleni kumele ngilishaye idwala ukuze kuphuma amanzi edwaleni. And so ingqondo kaMoses mayisefika uNkulunkulu ethi, "I wanna stretch you now, Moses, ngifuna ukukukhombisa into entsha ukuthi ayaphuma amanzi edwaleni ungalishayanga ukhulumile," uMoses, he refused to stretch with God. Yaqhuma imvaba, yaqhuma imvaba, yangabe wayesethi kuNkulunkulu, "Uyazi ke manje ngeke ngisakwazi ukufaka iwayini elisha, ngeke ngisakwazi ukusebenza anything entsha ngawe, Moses, ngenxa yokuthi usuyimvaba eqhumileyo, awusakwazi ukukhula uyela mina njengoJehova engifuna ukukisa khona." So we are praying to God, but we are not building our capacity. Lento ifana nokuthi uNkulunkulu, when he is about to pour to you, ufana nomuntu ophethe ujeke or ofana noJojo tank. If you were to imagine these tanks esesiwabeka, ufana nethange elikhulu uSomandla who is the source enakho konke. But even though uNkulunkulu can be our big tank ene source yakho konke, if you come to God with a 1 liter container, you will go back with 1 liter results. Asiphinde futhi bazalwane. Mawuya kuJojo wakini uye ethangini lakini uphethe u1 liter wesigubhu ufike ukhe ngalesi sigubhu uhambe. Awukwazi ke ukube ususuka uthi empompini kukhona u1 liter kuphela. Yingakho sinabantu abangafuni ukubona uNkulunkulu mayisebenza ngabanye abantu noma esebenza ngezinye indlela abangayijwayelanga bona. Because they have assumed ukuthi u-1 liter uyohlala u-1 liter. Hence njalo sesiyazi ukuthi njalo ke bazalwane bami asi-expecteni u-1 liter, njalo sizongena sihlabelele senze ukuthi sesimkremile uNkulunkulu. We have limited God to what we have seen him doing before. Manje awukwazi ukuyobemezela phandle uphuma uthi empompini njalo kuphuma u-1 liter, wena obuno-1 liter umpompi awuphelelwa amanzi. Zwanini bazalwane, awukwazi ukuphuma umemezela indaba yokuthi mungaka uNkulunkulu umlinganise no-1 liter, uthi mungaka uNkulunkulu ebese usetha istandard sokuthi mungaka uNkulunkulu. Awukwazi ukuphuma uyomemezela into ethi kukhona u-1 liter, into ithi wena you came with the container ebilingene loyo 1 liter. Imagine ukuba i-disaster engenzeka. Now what happens, nayi into ebesiyenzeka when uforsa ukufaka amanzi angaphezulu kwecontainer onayo, noma usungawafaka amanzi ayachitheka. Yizwani kuJesu, esibuyela kulento eshiwo uJesu. Uthi uJesu alifakwe iwayini elisha emvabeni endala, ngoba imvaba izoqhuma bese ichitha iwayini, bese ichitha iwayini, because ayakhiwele to stretch with the wine. Now, you need to be a believer that is constantly growing, that is constantly growing. Ikholwa elilokhu landa, ikholwa elilokhu landa. In one of the miracles okumele siwakhumbule eBhayibhelini, owesifazane owayezothathelwa amadodana akhe, sike sakhuluma ngayo la ekhaya kulo live. Owesifazane owayezothathelwa amadodana akhe, he goes to the prophet. Umprofethi esikhundleni sokuthi afike athi kuye, "Woman, what I'm gonna do for you, ngizokwandisela amafutha," uthi umprofethi, "Into ezokwenzeka sifazane, hamba uyoboleka izitsha." What is the prophet saying? He's saying, "Go and build capacity." Before sikhulume yokwanda kwamafutha, asikhulume into yokuthi wena muntu wesifazane unazo yini izitsha. Uthi umprofethi, "Go and borrow vessel." Athi, "Borrow not a few," because lento uNkulunkulu afuna ukuyenza ifuna abantu. Bazalwane bami, simemezele, there is something that God wants to do in these last days. There is a move uNkulunkulu afuna ukuyenza, kodwa ufuna abantu who have built their capacity, ngoba ubonile uNkulunkulu esezulwini ukuthi njalo mangisebenza ngabantu with no capacity, what happens, it kuchitheka iwayini, kugcine kumoshakala iwayini, ngenxa yokuthi labantu engithululela kubo abayakhiwele lento okumele bayenze. And so I need you to understand that the wine will cease to flow when you cease to grow. Yeah, please type that in the comments. The wine will cease to flow when you cease to grow. The wine will cease to flow when you cease to grow. Izwani ke, ngithatha lento engisho. The same miracle, the Bible says, wena wesifazane esanezitsha, amafutha ayelokhe khona, amafutha ayelokhu ethule. Kusho ukuthi uNkulunkulu wommangaliso wayelokhu eze ezobuka ukuthi lo wesifazane usanaso yini isitsha, abe sathi ke, "As long as usanesitsha, as long as usanesitsha, mina njengoNkulunkulu ngizothembeka ukwenza sure ukuthi amafutha akhona." The wine will cease to grow, will cease to flow when you cease to grow. So into ithi ke, njalo nxa ufuna iwayini elisha, make sure that you are growing, you are enlarging your capacity, you are creating a space for God ukuba inkosi ikwazi ukusebenza ngawo. So lento isho ukuthi ke lo wesifazane, iBhayibheli, wahamba waboleka izitsha, and then there is ipart ebuhlungu lapha elithi wamemeza kumadodana akhe wathi, "Sisakhona yini esinye isitsha esikhona esingasisebenzisi?" Bese lithi iBhayibheli, athi amadodana akhe, "Asekho isitsha." Lithi iBhayibheli, immediately when kuzwakala ukuthi isitsha asikho, kwabe sekuma yonke into ekade igobhoza. Yes, one of the things engifuna sizi underline ukuthi when you pray and not enlarge your capacity, even your own blessings can turn into your burdens. When you pray. and not enlarge your capacity, even your own blessings can turn into burdens. Lokho esikulindele enkosini, bazalwane bami, inkosi kwesinye isikhathi ilindele ukuthi nathi masikhule sifinyelele. Let's go to the book of Jeremiah chapter 12. Khona into ebalulekile engiyibonile la iyabuzwa uNkulunkulu kuJeremiah. Jeremiah chapter 12 verse number 5. The Lord rebukes Jeremiah for his impatience and says, "If you have raced with men on foot and have tired out, how can you compete with horses?" This is deep. uNkulunkulu ukhuluma noJeremiah la, uthi mangabe Jeremiah, mawuzofunda amavesi angenhla, uJeremiah kunezinto ayikhalelayo kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kuJeremiah, "We Jeremiah, uma ngabe ukhathazwe ukugijima nabantu ngeenyawo, ulindele ukuthi uyogijima kanjani namahashi?" So this says to us, before we pray for more, let us build ourselves up for more. Now ke, it is important that you be a believer that God can stretch consistently, that God can stretch consistently. Let us go to the book of Luke chapter number 1 verse number 8. Luke chapter 1 verse number 8. It talks about Christ nokuzalwa koJohn. In that part, the Bible says the child continued to grow and become strong in the spirit, and he lived in the desert until the day of his public appearance. Umntwana wakhula njalo emoyeni, which means this thing kaNkulunkulu, bazalwane, it relies on growth. There is a part la ikhuluma khona ngoJesu ku chapter 2 where the Bible says, "And then Jesus grew in wisdom and in stature and in favor with God and in favor with men." I think it is in chapter 2 where it says, "And Jesus grew in wisdom and in stature and in favor with God and in favor with men." Now, one of the signs of wisdom, omunye umuntu wakwathi mayebuzwa kwathiwa, "If you can describe wisdom," wathi, "Wisdom is elasticity, because it is the ability ukwazi uku-container new information and process new information." Into esikubona ngayo, bazalwane, ukuthi ukhulile, yilento yokukhula ekwazini inkosi. Now asibuyele entweni yewayini. Sitheke iwayini, the more lihlala, it's the more it becomes stronger. La ekusindisweni akumayelana nokuthi ubala iminyaka nje usindisiwe, kumayelana nokuthi yonke leminyaka oyibalayo, ask yourself, how much have I grown? How much have I grown? Ngikhule kangakanani? Because the purpose of time is growth. The purpose of time is growth. Even the things that God takes you through, the purpose of time is growth. Noma isiphi isikhathi yokufike ube kuso empilweni, know this: the purpose of time is growth. Injongo yesikhathi, njengoba inkosi ikuphi isikhathi, ukunika ithuba lokuthi akwanele ukuthi uthi ngasindiswa ngo-2016, ngasindiswa ngo-2010, ngasindiswa ngo-2023. Measure your walk with God, ngokuba inkosi kuyangithatha la, yangisusa la. So one of the things we measure your growth with God, into esikala ngayo ukukhula kwakho enkosini, we measure you through your revelation. Yes, God uses revelation to stretch us. God uses revelation to take us further. God uses revelation to grow us. Sikhuliswa isambulo, sikhuliswa kumazi uNkulunkulu, because nayi into that stretches you. Number 1, you first know ukuthi uNkulunkulu unamandla okuphilisa. Ake ngifuna, I want ngizama iBhayibheli ukulehlisa, ngilenze into ongakwazi ukuyi-understand in your practical life. Mhlawumbe wafika wazi ukuthi nje uNkulunkulu wazi ongiphilisa uma ngiphethwe yikhanda nje, nginekhandana elincane, angiphilise uNkulunkulu. And that what happens is your container isigcwele ekutheni uNkulunkulu ungiphilisa uma nginekhanda, akuphilise ekhandeni. But if you are a wine skin, right, what that will do to you, it will then stretch you, besithi lo ongiphilise ekhandeni uye loyo namandla nokuyelapha i-cancer. I'm trying to show you a pattern of growth. Ebese uthi mayekwazi ukwenza ukuthi uyezokwenza ukuthi ufike kwi-cancer, ebese ithi lento mayekwazi ukulapha i-cancer uye, it's the same God futhi onamandla okuvusa nabafileyo. That is how we grow. We grow in faith when we grow in revelation, and we grow in revelation when we grow in knowledge. Nxa silokhu simazi uNkulunkulu ezambula kithi those things, silidela ekutheni sikhule ekukholweni, ebese masikhule ekukholweni, our faith becomes our capacity to receive. Yeah, I hope I'm helping somebody. And then our faith now becomes our capacity to receive. Sesikwazi ukwamukela ngoba manje abasezulwini ba-check ukholo, ba-check i-capacity. Yini eyandisa ukholo? Lithi iBhayibheli, faith cometh by hearing. So when we hear and when we get a better revelation of God, we are able to believe God better. So you must grow in knowledge, knowing the Lord and the revelation of the Lord. And when you get the revelation, allow the revelation to stretch you. Njalo makushunyelwa bazalwane lezi intshumayelo azingabi yinto nje. Let them be things ezikustretchayo. Uthi uyazi bengimukholwa kancane uNkulunkulu kodwa sengicela ukumkholwa kangcono ngizwe bethu no noma ungakabi nayo iproof uthi ngizwe bethu unamandla okukwenza nalo uthi ngizwe wena mhla uza kuJesu ungakhohlwa. Do not lose that elasticity you had in salvation. Mhla uza kuJesu wezwa kuthiwa uyena othuthelela zonke izono welapha zonke izifo wawungakaze uyibone yenzeka leyo nto, but you said ngizwe bethi wena Jesu uyasindisa. Leyo nto uyakulidela kule nsindiso kuyona. The same thing that will push you further ke kule nsindiso indlela owangena ngayo. Na ulokhu uzwa izwi lithi kwenziwa nje ebese uthi ke nami anginayo iproof yalento kodwa ngizwe bethi, and then I will apply that word in my life. Bese the more you apply the word is the more you grow. So God is looking for people who are willing to grow and who are willing to be flexible kulento uNkulunkulu afuna ukuyenza. Uthi uJesu ke alifakwe iwayini elisha emvabeni endala. Yini umehluko phakathi kwemvaba endala nemvaba entsha? It is one thing, it is elasticity, because imvaba endala, what will happen mayisihlale isikhathi eside, what will happen was yayigcina iluza its elasticity. So the one thing ababesho ngayo mabesho bethi imvaba endala, babethi imvaba engasavumi ukukhula, imvaba engasavumi ukwanda, imvaba engasavumi ukuya phambili. But I wanna show you something as we are about to close and as we are about to pray namhlanje. Kukho into engifuna ukukukhombisa yona on how we grow in faith. One of the keys of growing in this thing or in the walk of faith, the fundamental key is consistency. The fundamental key is consistency. With a fundamental key in growth is consistency. The people abake bangilandela for some time bayazi ukuthi I always preach about OC about 3. Ngithi they are the most important C's when it comes to building a relationship with God. Ngathi the first C is commitment, the second key is communication, the third C is consistency. This is the part ehlala kuyo. This is the part ebaluleke kakhulu because the key which is consistency, ngoba ibalulekile into yokuthi ukhule ekumazini uNkulunkulu. Now how you grow in the knowledge of God and in your faith, it is through consistency. You can never grow mangabe la kwamsindisi uzolokhu uqala uma. The thing that will cause your growth is consistency, consistency in prayer, consistency in seeking the face of the Lord, consistency in reading the word. Njalo ke mawulokhu uzenza lezi zinto, you continue to grow. Before you know it, you will be a totally different person from a person you were yesterday. Uyobe umuntu ohlukile kulomuntu obuyena izolo because of your consistency. Consistency is key when it comes to the things of God. Now the other thing is to be open minded, to be open minded to live as a believer that says angikwazi uNkulunkulu. Ya uvuke njalo ekuseni uthi noma umazi, knowing the revelations you have, uthi angikwazi uNkulunkulu. I believe there is more that is to be found in you. I refuse ukuthi ngime ngibambeke entweni ethi sengiyakwazi. Angikwazi mina uNkulunkulu because ngifuna ukuthi wena zazise kimi ungubani inkosi namhlanje. Who do you want to be to me today? Yeah, who do you want to be to me today? Abantwana bakaIsrael bazalwaneni into yababambile into esikhuluma ngayo namhlanje. Bajwayela uNkulunkulu obagcina eGibhithe bangafuni uku-explore inkazimulo kaNkulunkulu ohamba nabehlane. Zwanini bazalwane, because when you remember the history of the Israelites eGibhithe, bafika ngesandla sikaNkulunkulu ebabalekise ezobacashisela indlala, bafika bezocashela indlala. And so Baba stuck kuNkulunkulu obagcine eGibhithe, bangafuni uku-explore the God ohamba nabehlala. Into ehlala ixabanisa uNkulunkulu nabantu is confining God to our own mindset. It is confining God to the small mind yomuntu. Kanti uthi mayekhuluma no-Isaya uthi njengokuphakama kwamazulu phezu komhlaba, ziphakeme kanjalo izindlela zami phezu kwezindlela ze. Singathandaza namhlanje sithi, "God, we need more. God, we need more. Sesike sakubona, Nkosi, but we need more." This is what will ignite revival in our generation, people who say, "We refuse ukuba sibe stuck kuNkulunkulu wango-2018, sibe stuck kuNkulunkulu wa last year. We need more. Sifuna ukusuka emandleni siye emandleni, sifuna ukusuka enkazimulweni siye enkazimulweni. God, we need more. God, we need more." Unganeliswa yizo zonke izinto emhlabeni, unganeliswa ukugcwala kaNkulunkulu kuwe, ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo uwuNkulunkulu ongapheli. Manje ke ithi lento, in as much as you ngivumele, Nkosi. Khona umthandazo okwathandazwa umama, wathi, "Ngiyazi, Nkosi, ukuthi ngeke ngakwazi ngokupheleleyo. Ngiyazi ukuthi ngeke ngafika la kuthiwa ngikwazi khona, ngoba awupheli, kodwa nasi isicelo sami sithi, allow me to know you in the maximum level you have allowed a man to know you. Ngivumele ngikwazi ngendlela umuntu okuthiwa uyaphila emhlabeni angakwazi ngayo." God, we need more. We need more of you. We need more of you in our lives. We need more of you in our families. We need more of you in our churches. We need more of you in our ministry. We need more of you. Sidinga wena, Thixo. Nkosi, zambule kithi. Nkosi, ziveze kithi, because that prayer is the prayer that will push you to more of God. That desire in your heart is the desire that will push you to more of God. Lo muntu esithi uPaul, bazalwane bami, wabhala izincwadi eziningi. I-key esiyithola kuye yile key ethi, "Nama ngisho ukuthi sengikubambe konke, kodwa iyodwa into engiyenzayo: ngiyakhohlwa okungasemumva, ngiyazelulela kokungaphambili." And so the issue we are addressing today is the issue of elasticity. What they will do back in the day to the wineskins, kuthiwa bezishukwa izimvaba, ya, beyifike sihlatshwe isilwane, kukhishwe isikhumba, sibekwe lapha, ebesiyashukwa imvaba so that izokwazi ukustretcha newayini. Iwayini malokhu likhula, liba stronger lapha phakathi kwalo. But what I want to deal with as we are about to close, into ethi what is now called an old wineskin, let us remember that it was once new. What is now called an old wineskin, it was once new. Ya, la ke yakuyayintsha lemvaba osekuthiwa imvaba endala, yakuyayintsha lemvaba osekuthiwa imvaba endala. Manje masihlehla, bazalwane bami, sizobona ukuthi kwesinye isikhathi bebengayithathi bayilahle imvaba, kodwa bebenza lento engifuna siye emthandazweni wayo namhlanje. Bebethatha imvaba bangayilahli, kodwa what they will do, they will take imvaba bese beyisa kumuntu okuthiwa umshuki. There were people who had the business yokushuka izimvaba, bashuke imvaba so that the same wine skin eke yathwala iwayini ngaphambili ebese iyabuyela iyoshuka. Ake ngikhulume na somebody osetshenziswa uNkulunkulu. It is very important, bazalwane bami, that every time God does something through you, buyela endlini yomshuki uyothi, "Angifuni ukuhlala entweni oyenze ngami izolo, Nkosi. Ngicela ungishuke namhlanje so that ngizoba umuntu who can carry the wine of today," because sometimes iwayini lami namhlanje alifani nelayizolo, alifani nelayizolo. Namhlanje singehlela yini endlini yomshuki, sizothi, "Nkosi, sishuke. Enlarge our capacity, oh God. Yeah, stretch our minds. uNkulunkulu, yandisa imikhawulo yethu." Yandisa imikhawulo yethu because sifuna ukukwazi kangcono, sifuna ukukwazi kangcono. Masike sakwazi kangcono siyokukhonza kangcono. When we know you better, we will believe you better, and when we believe you better, we will have a better experience of you. Ngoba abantu ababone inkazimulo kaNkulunkulu, bazalwane bami, abantu who go down bayothi, Nkosi, ngiphinde ngibuyele endlini yomshuki namhlanje. Make me to be elastic again, maybe make me to be a stretchable material again. Usanela yini uNkulunkulu nalento ofuna ukuyenza? If you don't want to miss the move of God in our generation, be someone who is elastic, be someone who is elastic, be someone who is stretchable to God. Yeah, God, we need more of you. God, we need more of you. Siyakudinga Nkosi, siyakudinga Nkosi, siyakudinga. Sike sakubona ngaphambili khona wakwathandaza wathi, Jehova, sizwile imibiko ngawe, siyayisaba izenzo zakho. Wayesesho lo mthandazo wathi umthandazo wethu ukuthi uyivuselele phakathi kwale minyaka, uphinde wenze ukuba zaziwe kule minyaka. Stretch me, oh God, break my limits. Bazalwane bami, what God wants to do in this generation, he wants to break our limits, he wants to break our limits. Angazi kuba yini into osuyithathe wayamukela as your limit, but this moment, as we are here to pray today, this is a moment where we are saying, God, break our limits. God, break our limits. Kunemikhawulo esesiyakhelwe yona, kunemikhawulo esesizakhele thina yona, but we are here before you, oh God, that you may break our limitations, break our limitation. Yandisa umkhawulo yethu. Wherever you are right now, I need you to get into a position of prayer. This is how the wineskins are made, and this is why the wine can only be contained by the wineskin, because it can only be contained by those who are willing to grow, by those abamnika ithuba uThixo ukuba bandise, ukuba abakhulise. uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu onamandla onke, isizwe sakho lesi siphambi kwakho. Yithi laba singabantwana bakho, sinyusa isikhalo namhlanje sisuke emhlabeni ngezwe elilodwa. Iyodwa into sonke siyikhalelayo, Nkosi, we need more of you. Sike sakubona ngaphambili, sizwile imibiko ngawe, but we know the words owawasho Kristu before you leave this earth. Wathi, njengoba nginishiya niyokwenza engakwenzayo, nenze nangaphezulu. You left no limitations for us, you left no boundaries for us. Ngakho namhlanje we refuse to live in lesser when we are given the opportunity to live in abundance. We refuse to live in the limitations of mankind when the doors of divinity were opened to us. Namhla Nkosi, yithi laba siyinhlanganiso yakho, yithi laba siyibandla lakho. The cry is, enlarge our capacity, oh God, enlarge our capacity, oh God. Yandisa imikhawulo yethu. Ukhona wakwathandaza kuwe wathi, ngiyakholwa, kodwa siza ukungakholwa kwami. Enlarge our capacity, oh God. Siyibandla lakho namhlanje, we need more of you, oh God, we need more of you, oh God, we need more of you, oh God. Siyakudinga Nkosi ukuba usandise. May you grow us in wisdom, may you grow us in knowledge, may you grow us in understanding, may you grow us in favor. Sandise Nkosi, wandise nemikhawulo yethu. uNkulunkulu wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ophilayo, size kuwe namhlanje sizothi nemvaba esindala mayishukwe nguwe ukuba ikwazi ukuthwala iwayini elinamandla, ukuba ikwazi ukuthwala iwayini elingaphezulu. Yebo, sesike sakubona Nkosi, kodwa umthandazo wethu namhlanje uthi, may you build us. Yiloyo naloyo, we know, oh God, that we have some things that are prepared for us, but the prayer of our hearts today is that you may prepare us for all that is prepared for us. Umthandazo wethu Nkosi namhlanje uthi silungise thina, usilungisele lokhu wena osilungiselele khona. We know that you have great plans for us. Othi wena ezwini lakho, I know the plans that I have for you, plans to prosper you and give you a brighter future. Namhlanje siyibandla lakho sithi, uNkulunkulu wethu onamandla, for us to match your thoughts and your plans for our life, may you enlarge our capacity. Sandise Nkosi, sikhulise Nkosi, usikhulisele udumo lwegama lakho.